This is Rock 5 Media. Sesibuyile futhi. Ngihamba nobani namhlanje? Hayi uMajosi Budomdala. Majosi. uMajosi. Ekhaya kuphi? Akusedumbe ePort Petersburg, kagaya umuthi. ePort Petersburg. Impela. Kwagaya umuthi libuya phela logama lelo. Mina ngithi DJ Chance. Ubhuti uphambi kwami akatshele ababukeli emakhaya ukuthi yena uqale nini indaba music sivele sibe. Sihlala. Hayi uMajosi lo phansi edumbe kagaya umuthi. Uqala ukucula aqala ngo2009. Sadlala isiginci nje ngisomfana omncane. Okay. Seyingane impela ngasifunda ke ngifundiswa ubaba khona le emakhaya. Ngobe beshayela. La buhlungu kabi isiginci ngapha. Usaphila yini? Usaphila impela. Kumele ibonge loyo. Ngizwile isandla sakho hayi khona ukuhambayo. Bese kuthi ke ukurecorda ngaqala ngo2017. Urecorda kuphi nobani? Ya ngarecorda eFryhead ngisayibiza ngoQhathizwe. Okay. ngoQhathizwe ngarecorda eFryhead 2017. Singaye ukuthi konje uthe ubani manje njengoba uthi usazibiza ngabani? Angibiza ngoQhathizwe manje senguMajosi oyimele. Okay Majosi. So asithubeke ke usitshele ukuthi kwenzakalani kwaya kuphi kwenzakalani. Impela Phekoda. Ngaba uQhathizwe ke Budomdala wabake ke negigaba ke siba nazo khona kuQhathizwe. Ngaba ke iqembu esengiyimele kulo uMajosi. Oh bekuyigroup. Bekuyigroup uQhathizwe. Okay. Naphuma. Asiyazazi lezo. Siyamathi sinathi. Siyazi ukuthi ungaqala uthi ni group but ekugcineni ukuba igroup kwenu nihlukane because okwenzakalayo imbono ayifani. Impela kuba njalo. Cishe kulapho. DJ Chance in the house. Angizukoliyazi. Indodena manje. Angizukoliyazi. Indodena manje. Angizukoliyazi. Indodena manje. Okay, bafo awungitshela ngempela ukuthi ubani obonayo ukuthi nakulonyaka usazoba khona and usazogijima kakhulu. uMajosi Budomdala usazoba khona futhi akayindawo and ngithembisa okuhle kakhulu njengoba bengenzile futhi kuyisingile lebengikhiphile. Kodwa kulokhu ke sengithembisa okukhulu kakhulu ongidlula lesingile ebengiyenzile. Ukukhulu kakhulu okuzayo. uMajosi uyeza. So boditshela mina mhlambe ngesikolo nani uqale kuphi waya kuphi? Esikolweni. Esikolweni ngiqale eMthonjeni ePrimary School. Okay. Ngafunda ugrade R khona. Okay. Ngase ngaya ke emabangeni aphezulu. Yeah. eMzesizwe High School. Okay. Ngaqedela khona umatriculation. Una matric? Budomdala. Azazi phela kuyazibuzela nawe. Waphuma impela ephepheni Budomdala. Waphuma wazibona nawe. Waphuma impela ephepheni. Ungathini kuma-artist webhayi? Okay. Bayathanda ukuthi babe lapho ukhona manje. Kodwa isikole abanandaba naso. Budomdala ngaqala ukuthi abagxile esikoleni kuqala. Yeah. Because angeke ulazi kusasa lakho ukuthi likuphatheleni. Maybe ikusasa lakho lisesikoleni. Okay. Because ngapha egincini sibaningi futhi sinjalo. Yeah. Sibaningi kakhulu egincini. Angeke wazi maybe uzophumuliswa isikole noma ithalente lakho. Umswengu uthola kuBoliyazi, imali ithola kuBoliyazi, ibhuzu ithola kuBoliyazi, nengane ithola kuBoliyazi. Wangathi uza ngenkinga wemfo kaMajosi. Umfo kaMajosi Impela uzimele. ngimele. Uyazenzela. Azenzela. Kuyafika kulokho. Ngiyatanasa nje kahle ngiyashaya nje. Uyale uyele. Ngiyale. Bafo lalela ke. Njengoba mina ngikushela okuhle, ngikufisela okuhle. Nawe
ngiyasho ukuthi bakhona emakhaya abazokufisela ukudla ngithi kubanjalo bhuti omdala. bathembise phela khuluma nabo Ngivele nje ngikhulume nabo. usikhulumele nje siyalivala uhlelo manje wena khuluma nabo manje Hayi engicelayo nje ikakhulukazi kubantu abasibukele nje njengamanje. Into engicelayo ukuthi begcile ngapha online kakhulu. Njengoba niyibona nje i-podcast Rock 5 Media ya Rock 5 Media Media ngakhohle ukusubscribe lapha. kakhulu futhi lapha ku YouTube. izinto bazoyithola lapho nengoma bazoyithola lapho isaphuma izoba khona lapho Impela nakwa TikTok futhi kunjalo. kakhulu Kuyo yonke indawo futhi izobe itholakala ingoma. Ngicela ngixhile ukusubscribe ku YouTube kakhulu. yes Nabuka ama views lapha ayanyuke kodwa ke ngingakhohle ukusubscribe. yeah uvela ungene lapho uthi Rock 5 Media uzosithola ke uthi chofo uzobona kuyenzakala bafethu emakhaya ngithi nginithanda nonke mina amshona naye ubhuti unithanda nonke Kunjalo hayi. njengoba bukeli bethu sinithanda nonke sithi baba Rock 5 Media sobuya sibonana